Babukele emakhaya ngibingelele igama uDlozi wakwamsibi kuMkhondo TV. Bakwethu ke ngila eMagistrate Office noma ke enkantolo yakhona la eMkhondo. Ngihamba ke ngalo ke udaba lolu ke sike salibika ngesonto elendlule. La khona kwadutshulwa ke abantu lapha ngaseVitfoka emva kwama-office wakwamasipala. Emva kokuba ke kube bedutshuliwe ke lapha ngoba seke amaphoyisa ke qala ke enze umsebenzi wakho. Nabe ke sekuvela ke ukuthi ke ababe seke babanjwa kwabe seke iqala labo ke lokuqala noma ke ifingers bezothi ukuvela kokuqala enkantolo kubeke inamuhla. Lapho ke sekuvele ke khona ukuthi ke icala ke lizobuya ke ngomhla ka-21 ngeviki elizayo uma ngingaphazamiki ngolesibili nala khona ke bezofaka khona isicelo ke sebhayili. Okwamanje ke inkantolo iveze ukuthi ke asizokwazi ke thina ke ukuthi sibashuthe ngaphakathi ngenxa yokuthi kuzokulemale kubufakazi kakhulukazi njengoba kutholakala ukuthi laba bantu laba ke abanawo ke amapasi kodwa bangakudabuka ngeke eSoweto khona lapha ke eGauteng province noma ke ngizothi ke eGoli. Okwamanje ke kodwa ke sinakho la ukuthi sizokhulumisana ke nemndeni mhlawumbe nje ukuthola nje kabanzi ukuthi ke ngabe bazizwa kanjani ke ukuba ke lapho ke abasebethi bathatha ke izimpilo ke zemndeni yabo sebekuthiwe ke sekutholakala ukuthi ke babanjwe nabo bakhona. Sizokhuluma ke nobaba lapha ke ubaba kuzochaza ukuthi isibongo ukuthi baba ngoba isibongo bese sibekela nje kabanzi ukuthi ke mhlambe imizwa yakhe ithini ngokutholakala kwalabo bantu ke asebendluliseke amalunga abe emndeni emhlabeni. Baba sikubingelele sikwamukele kuMkhondo TV. Ngiyabonga ngiyanibingelela namhlanje. Mhlawumbe nje ke baba siyathola ukuthi nakho sekunje namhlanje mhlawumbe ukulandela kudaba leli la ngeviki eliphelile nithini nina ngokuthi ke mhlawumbe kakhulu emsebenzini amaphoyisa ayiseyenzile kuthini ke babanjwe laba bantu. Sibonga kakhulu impela ekuthenini amaphoyisa ayilwe lento izifike ekuthenini babanjwe laba bantu. Sicela ubulungiswa kakhulu kuwo umkhondo lo. Ekuthenini ngempela nje basebebanjiwe ngoba laba bantu mawuthi uyababheka akubona abantu bala nokubalwa kwabo ngabakoSoweto. Kuthi ngempela ke akuvele lona obalethe la kube kwaziwe phela ukuthi la kuze babulale laba bantu ngoba kwenza njalo. Mhlambe sizokuthola nathi babe kweleda nani beze bezobulala ngoba bakhomba ukuthi bathengiwe phela abantu mabe ngasuka eSoweto ababazi nalabantu abababulala. Kodwa yiloko ke manje okushayayo ukuthi akuvele lo okunguyena olethe laba bantu siyokhona ukuthula mangabe umkhondo lona ungakhona ukwenza ubulungiswa ukuthi kubambakale umbhadalo ngokumbhadalo ofuneka la. Umbulali laba ngabenzi funeka umbulalo obulele laba. Yiloko mfowethu esicelayo. Cha siyakucela phakathi komkhondo. Baba kuyezwakala kakhulu mhlawumbe sophela isindlulele komunye ubaba lapha mhlawumbe nhlonhlonhle mangabe uthandile uzozisho igama nesibongo bese ke nawe ke ubeka nokwakho umuzwa ukuthi naba sebabanjiwe bangasezanye zamaphoyisa ngamanje ufika kanjani lokho kuwe mhlawumbe ukuzwa kanjani? Yebo sanibona. Hayi ngibuhlungu. Okokuqala labantu baneyingane ezincane abayishiya. Ngaphandle kokuzwa ukuthi icala labo yini. La ngibuhlungu khona kakhulu. Labantu okunyabana amapasi. Vele okukhomba ukuthi akusili icala lokuqala. Banamacala ngoba batholakala ngalamapasi. Namanje ube bengabanjwanga ukuthi ade basazokwenza omunye umonakalo omningi. Manje ke sicela nathi ukulungisa ukuthi labantu abagcineke hayi ukuthi babakhiphe ngoba bayingozi emphakathini. Siyabesaba bazosilimaza ngoba manje nje chaza inyoka bayizinyoka kodwa sicela lenyoka ebathumile ngoba bebengabazi labantu bese kubukakala le ingane ezishiwe izintandane zenziwa njani ngento yamabongo ngoba labantu ababulewe asibazi ukuthi bazalelwe la kithi bazobulawela endaweni yabo. Ngiyathanda umkhondo ukuthi awukuyisukumele le uyibuka ukuthi sisizakala kuphi makunje. Cha baba kuyezwakala siphinde futhi sibonane futhi ngeviki elizayo. Siyabonga. Okay. Injalo ke mbukele ekhaya siyibambe kanje sithembe ukuthi ke siphinde futhi sikulethele udaba njengoba ke lunjalo ngeviki elizayo lapha ya masibuya khona la enkantolo ngomhla ka-21 lapho sizobe sesithamela khona ke sibona khona ukuthi ngabe inkantolo ngempela ke iyabanikeza yini ibhayili kulokhu ke okuvelile okwenzakalile. Kodwa nje kwamanje mina igama ngudlozi wakwamsibi kuMkhondo TV edolobheni eMkhondo Magistrate Court ake ngilibeka nje siyabonga emakhaya.